Banana guys, welcome back to yet another video, and we are speaking about the latest episode of Homecoming. So guys, this episode opens up with Shabalala ekuseni. She is dishing out porridge for the family to have some breakfast. So unga angene, he then says how itogoniga ma. He's so excited there. Shabalala then says wenga. Unga then says Shabalala then says ungitshele. Nihambe kanjani ninobaba wakhe izolo ngoba uthi ule phela du akangitsheli lutho. Unga then says hi, sihambe kahle kakhulu ma, sihambe kahle. But Shabalala can see through her own son. She then says yini, are you also hiding things from me just like your father? Unga then says okay ke ma, kulungile. Ma, hayi unzima ngale ndlela bengacabangi kuzoba nzima ngayo. Ngathi ungambona ma, ubuye ekhaya ekhathele, more tired than he was before he even started going there. Shabalala then says, kodwa mntanami, ngiyaziqhenya ngawe. Unga then says, ngenza lokho okumele ngikwenze ma. Shabalala then says, yikho kanye mntanami. Nomfundo walks into the kitchen, she clears her throat. She then says, ngaba isikhathi esiright manje ukhuluma nani? Shabalala then says, yini nomfundo? Wenze njani? Nomfundo then says, ngicabanga ukuthi ungaraje nozethu bathwele kanzima. Nami ngiyafisa ukusiza ubaba. Unga then says, akekho moskoda othe udinga ukusizwa. Nomfundo then says, buka. She opens up a diary. Ngibhale ukuthi eyiphi imithi ayiphuzayo ngesiphi isikhathi and which foods he can and cannot eat. Shabalala then says, kodwa ke mntanami, wena mele uqale esikolweni. Your brother is helping with everything. Nomfundo then says, ma, ukuthi angiyi nobaba eBergville akusho ukuthi angikwazi ukusiza. Uzenzo walks into the kitchen. The moment he walks into the kitchen, Unga quickly attempts to help his father. Uzenzo then says, hlala phansi. Hey mntanami, kungani uzhiupha ngayo yonke lento? Because this is not for children. He's speaking to uNomfundo. Nomfundo then says, nami ngiyasiza la endlini. Ngiyaklina, ngiyayiwasha izitya futhi. Shabalala then says, wena ungazikhathazi nje mntanami. Uzenzo then says, kunjalo impela ngani yami. Uzolithola ithuba lokwenza noma yini ofisa ukuyenza mengasekho. You can see Unga no Shabalala all looking at him like to say, Monga sekho like ushuktin. Nomfundo then says, baba kodwa. Uzenzo then says, cha, ungakhathazeki mntanami. Shabalala, you can see Benonga or just, they don't like him even entertaining the thought that he's not going to be with them. Next scene ke tavern kwaShwabi's place uThando uMandla benophindile. Remember yesterday bebe striker. Today abayanga emsebenzini guys. Bahlezi tavern, busy sitting there and discussing. Ulokuzana uMangobo then says, hayi kona nje yebo nginguma-tavern angikwazi ukunijaja ngesikhathi enikhetha ukuphuza ngaso. Odwa hayi bo, waqala etshalweni before uyobonwa ama-patient. uMandla then says, hayi wena Mangobo awuphume kuthina, asiye emsebenzini namhlanje. uMangobo then says, yini? Did matron give you the day off? Uphindile then says, where? That would be the day. Into esiyenzile thina senze umsangano nje salela lumuntu that we shouldn't have listened to. We made some demands and now we don't have jobs. Wathi phela omunye umuntu ukuthi akustrikeweni. That time she's looking at Uthando. Uthando then says, how? Relaxani guys. Why amaphaphu enu ephezulu? Relaxani. I've got you. As for umatron, she's gonna call us uzosifonela nje. Uphindile then says, angithi na izolo uthe uzosifonela. Ufonile. Uthando then says, imani ke. Uphindile then says, ufonile na. Uthando then says, ibukeni kanje. Umatron angeke akwazi ukuyibamba leya clinic eyedwa. Kungenozethu angeke. uMandla then says, wethando, I can't keep ignoring abantu beyikwelete. Ifoni yami ihleli ku-flight mode kuyimanje. Nginama-bill okufanele ngiwakhokhele every single month. Hayi ngeke mina. He gets up. Uthando then says, manje uyaphi? uMandla then says, hayi bo, ngibuyele emsebenzini, lizohamba itoho. Uphindile then says, hayi ngilinde ngihamba nawe. She gets up. Uthando then says, hayi bo,
Ha, imani guys. Uphindile then says ayingeke. Uthando then says imani. Ngizweni-ke. Yabona if siyabambisana sizoyiwina lento. Musana uba amagwala. Hawu. Uphindile then says nginengane yomfana mina engiyikhulisayo ngedwa. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ngizoyithatha phi imali ngingasebenzi? uMandla then says kungcono kwakhona ukusebenza i-overtime than to be without a job at all. Uphindile then says uqinisile wena Mandla. uMandla goes on to say cabanga umahlalela omngaka bazothina ekhaya. Thando then says ngeke yenzeke leyo nto. How guys? Uphindile then says ay ngeke. uMandla then says ay asambe ngeke. They leave guys. Uthando's left there with her mouth open like to say ukuthi really these ones. She then says ish lamakundwane. uMangobo then says ngikuthonele uyisiphuzo. Thando then says no hi ngiyabonga sis ngiyabonga. She gets up, she's like hey yazi nje ay, and she leaves following them, and the scene ends like that. Next scene, guys, they arrive at the clinic there. Abo Thando nabo Phindile bayasebenza laphana. They made sure ukuthi, you know what, they arrive there early before umatron is there. Umatron angena mangala ukuthi ayibo, and then she then asked them ukuthi nifunani nina lana. Angithi nina ni decide ukuthi ningama artists. Nifunani lana anginidingi. I've already called the union. Sikhuluma kuyimanje. They are about to send new people to replace Nina because angithi Nina anudinga umsebenzi. Hayi ke, few moments later laphayana uThando uMandla benophindile. They are in uZethu's office there, guys, begging uZethu. So uThando then says Zethu besithi mhlambe kunganjani if you could speak to umatron on our behalf. Kungcono wena uyakulalela. uZethu then says, hey bafethu, ngithwele kanzima with everything at the Hlongwane household. Anginawo amandla ukuthi ngizo. Phindile then says, hawu siyakuncenga. Siyacela bandla mphathi. uZethu then says, hayi ncweseni bafethu. Uphindile then says, hawu mphathi wethu omuhle. uZethu then says, hayi angeke ngikwazi. She just walks out and she leaves them like that. uMandla then says, there goes our lost hope. How? Iphalish lengane zethu kodwa. Uphindile then says, uyabona wena, looking at uThando. Thando then says, mina. Uphindile then says, wena. Mandla then says, yazi sayilandela impuputhe, leading us astray. She sank us phansi emgodini. Wena Thando. Thando then says, ena ningangijwayeli kabi mina. Hawu habe. She walks off. Hayi ngempela bangamjwayeli. They must all take accountability. They all decided to strike. Anyway, next scene uMangobo ukwakhe, she's busy fixing herself esipilini when there's a knock on the door. Umangela ukuthi who would be coming to visit or coming to knock on her door at these hours of the morning. She then says ubani. The person then says uNomalanga. Mangobo goes to the door, she opens. uNomalanga then says sawubona. Mangobo then says uzofunani lana. uNomalanga then says ngizoxolisa. uMangobo just looks away. uNomalanga goes on to say, Mangobo, ngiyazi ukuthi ngikuphoxile. Ngiyaxolisa kakhulu futhi lento. Mangobo then says, ungiphoxile kwaze kweqa Nomalanga. Uyazi ukuthi uShwabi Sidalo akathanda ukuthi ngingenise abantu la endlini. Wena mawucabanga ukuthi uzizwa kanjani manje? uNomalanga then says, ngiyazi. Yikuthi bengifuna ukusiza uVusi, angizange ngicabanga ukuthi lento izokulumaza kangakanani. Mangobo then says, vele ngilimazile ke. uNomalanga then says, Mangobo, ungusisi engikazi ngaba nawo. Angithanda ukulahlekelwa yilokho. You can see she's teary. She's really sorry, guys. Mangobo then says, hayi ke, mina angiboni ukuthi ngiyobuye ngikwazi ukwethemba futhi. uNomalanga then says, Mangobo, ngiyaxolisa. Mangobo then says, cela ungihambele. Unezinto eziningi okumele ngizenze. She leaves and in the scene just ends like that. Next scene uSifiso usendumbeni, guys, uyaphahla. He's speaking to his ancestors because listen, ushubile elifini yakhe. He then says, Khathide, baba ungizalayo, ngilahlekile. Ngesikhathi ningishiya noVusi noNomalanga, ngafunga ngagomela ukuthi ngizobavikela ngakho konke enginakho. Kodwa ngesinye isikhathi ngiyahluleka. Badala labantu manje. They no longer lezi ingane nangishiya nazo ngesikhathi nidlule emhlabeni. Banempilo zabo nengqondo zabo.
I know I seem strict sometimes, but whenever I try to be lenient, bazokwazi yini ukuba lezi ngane benifise babezona? Ngiyangicela ma, cela ningilekelele. Then kube khona le ntombazana yakwaHlongwane, uZethu. Endlini ngikwebhana nomankwanyane, angazi nje. Wenzeka izinto ezizange zenzeka emshadweni wethu. Nasemsebenzini phansi engalahlekelwa yitoho, nikhona bokhathide. Iyodwa into engicela kunina, iyangishaya induku. Cela ningipha amandla. Please give me strength and wisdom to handle everything I'm going through. Nginqobe lesi simo. And then the scene ends like that. Next scene, get lost scene at the clinic. Uzethu is at Umatron's office. They're busy having tea. Dive. Now this is the type of relationship they have. Uzethu ngakhohlwa ukuthi Umatron, the only reason she's stacking up to her like this is because abothando, they deserted her. Not ukuthi uyamthanda. Anyway, Umatron then says, but we already attended to all our patients for the day. Uzethu then says, amakagalami. Umatron then says, do you see why no work gets done when uPhindile and uThando are around? Indaba yaziyo ukushuthana iy'thombe bagigitheke usuku lonke. After that bayakhononda. Uzethu then says, khona bayahlupha angali. Umatron then says, anyway, ntombi yami, awubambelana. She opens ilokhuzana, isikhaftina sakhe esinamabhiskidi. Remember, she was opening up this kaftina to uThando. Anyway, she offers uZethu amabhiskidi. She then says, ubuyise lawo mandla ahambe izolo. Kodwa engifuna ukwazi ukuthi sisazoyibambishisa le nsimbi. Just the two of us. Uzethu then says, bathi istaff lesi se-replacement sifika nini? Umatron avela hleke. Uzethu goes on to say, I think the union knows that we can't work without nurses. Umatron then says, yazi ngihlekani. Ngihlekisa yikuthi the unions abazi lutho, angibatshelanga phela. Uzethu then says, awubariphathanga. Umatron then says, Uzethu then says, hawukwada matron, wabanjani nkosi yami? Umatron then says, once they come back to work, abothando, ngeke uphinde ubabone benza lama stunts that they pulled. Uzethu ahleke. Uzethu then says, ngiyathemba ukuthi bazobuya maduzane ngoba namanje ngisakhala ngamaqaka lami bandla. Umatron then says, hayibo, ngingaze ngikhohlwe into ebalekile. Bekufone uchairman ey'nsukwini nje. Uthi kade enokho ekufonela kodwa awutholakali ecingweni. Uzethu then says, I got held up at Bergville Hospital while my father was sick. Yonke into ihamba kahle. Umatron then says, angikholwa ukuthi kunenkinga. Kodwa ebekhuluma ngendaba yokuthi njengamanje bahlanganisa i-contract yakho entsha ngoba bazoyivuselela. Uzethu is so shocked, guys. She opens her eyes, but she's lost for words. Umatron then says, I guess now I can say, halala, Dr. Christophina Hlongwane. Hayibo ngiyadlana, ntombi zethu Hlongwane. Halala ntombi yami. Uzethu's all smiles. Uzethu then says, ngibongeke nami matron, khathaza madoda, Josephina mnisi. Bahleke. Umatron then says, yabona ukuthi yangiqala, sengu-Josephina manje. Uzethu then says, hayibo, angikholelwa. Umatron then says, zindaba ezinhle lezi. Uzethu then says, oh my goodness, I don't even know ukuthi ngenzeni. Umatron then says, Gia. They both laugh and the episode ends like that. I wanna see when these other ones come back ukuthi uMatron, if she's going to be getting along with Uzethu. Because she said she doesn't need Uzethu. All of a sudden, she's all friendly with her. Anyway, let's pause it right there. You tell me your thoughts on this. Please do make sure you like the video. Please do subscribe. It is absolutely for free of charge. And I'll see you guys in the next one.